Sanbanani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Itala. So you guys remember last week's episode ended with Umashandu kidnapping Umagoba, which is Upegi's side chick, you guys. So this episode starts off with Umashandu, guys. She is pushing Umagoba, guys, in a wheelbarrow. She has covered her ngemgubo, so she's busy pushing that wheelbarrow, but ngiyabonakala guys ukuthi iyamsinda. But listen, that distance that she pushed that wheelbarrow, I shame strong Umashandu. So anyway, as she's pushing the wheelbarrow, she notices ukuthi khona umuntu ozayo, umshenxezi is coming her way. So she says kuMagoba ke khona ozayo asingaxabani. Then I get umshenxezi, he comes towards uMashandu. Then he's like, how Mashandu? Then uMashandu is like, Exen kangaka. Umshenxezi says, ehena. Then uMashandu says, how uyaphi? That time, guys, you know, like when you meet up, no makelan or someone you know, when you are crossing paths, you guys stand for a little while and speak. But listen, uMashandu, she's pausing him right pause, like she doesn't want any mistakes. So anyway, uMashandu is like, how uyaphi? Then umshenxezi is like, ay, umhlaba wakho phela usaphelelwe yisitoko. Then uMashandu is like, oh yebo, uke wakusho lokho. That time unokhuzana uMagoba in the wheelbarrow, uyamuzwa ukuthi like she's trying to make sounds, but you can hear ukuthi umlomo wakhe uvaliwe, so you can't hear much. And then ulokhuzana, so as uMashandu said ukuthi, oh uye wangitshela ukuthi vele isitoko siphelile uphatha amaswidi lapho. Then ulokhuzana umshenxezi says, how yini leyo ekhubayo? Unokhuzana uMashandu then says ukuthi hayi umanyolo. Then umshenxezi is like, umanyolo omboziwe ngengubo. Usisi wakho uMagoba, she's trying to scream, trying to make some sounds so that umshenxezi can hear her. It's like, how umanyolo ombozwe ngengubo, ingubo yokulala pho nomsindo lona wona umsindo wani? Then uMashandu is like, muphi umsindo? She's driving, or she's like, ish lona no. Then unokhuzana ukai umshenxezi is like, where Mashandu? Owani lo msindo? But listen, Mashandu is not stopping. She is pushing that wheelbarrow. That time, guys, mekakhuluma, when she's speaking, you can hear yamazi umuntu osindwayo. You can hear the voice. Ukuthi hayi lento ayipushayo, it can never be umanyolo, because listen, like it's heavy. Anyway, next scene we see Umsizi. He is driving, and then as he's driving, he meets up no Thobani. uThobani amazi-ke guys, uGuy nje uyazihambela uzidlele umoba wakhe. So Umsizi stops the car. He's like, mfo wakajili. uThobani says, hawusibali hlabangani. Umsizi then says ukuthi bengithemba lana ukuthi mina nawe singakhe sithi nje uqoqa. Then uThobani is like, ngowakwethu wena ungakhuluma noba yini. Umsizi is like, awungitshele la mfo kajili. Mawucabanga wena ucabanga ukuthi uyi-type kamvelo. Loves. I guess uThobani was not expecting that akhohlele. Like he kind of chokes unomoba awudlayo. He's like, sibali konke ukuthini ke manje? Umsizi is like, hayi phela mfo wakajili, umvelo intombazane enhle. Kanti-ke wonke umuntu la esigodini wazi kahle kamhlophe ukuthi soloko nje wathi nhlo wazala wena awukaze waqonywa wena. So unokhuzana uThobani is like, uyabona hlabangani, fanele ungitshele uthini umbuzo wakho ngempela la, because angikuzwa. Umsizi is like, oh ngubuzile nje. Then uThobani is like, wonke umuntu uyazi ukuthi wena wawufuna umkami umvelo before uthola ukuthi ngudadewenu. And then ulokhuzana Umsizi is like, njengoba ubusho nawe ukuthi ngangimfuna. Then uThobani is like, pho kungani ulokhu ungipheka ngembuzo? Umsizi is like, hayi bengifuna nje ukwazi nje mina ukuthi uzojabula yini udadewethu. uThobani is like, uma engajabule uzowenzani?
As he's speaking like that, Uprasha, guys, Uprasha's that guy that just always comes out of nowhere, kind of looks like a hobo. Uprasha comes by and he's like, abantu, abantu, abantu batunuga makwapa. Utobani just looks at him. He's like, hi, when. And then Utobani chases him. As Utobani chases him, ulokuzana umsizi usele lapha uyahleka. He's like, I'm for our Jili, my daughter. Then he starts his calm and he leads like that. Next scene, guys, we see umsizi. He is parking the car Mashandu. Parking the van kwaMashandu, and as is merangene yadini elokhuza imoto engenisa imoto uMashandu naye she's coming in with a wheelbarrow lokhuzana ejardini in the yard. So umsizi aphuma emotweni zakhe hawuma indaba ungasho ukuthi ngikusize ngalokho. Then uMashandu's like ithuba lakho ke leli. Umsizi is like indaba ungasebenzisanga ivan. Then uMashandu's like, ayibo, angifaka udoti emotweni yami mina. So as she's saying that, she unveils akhipha ingubo, and then we can see, then ulokhuzana umsizi sees ukuthi uMagoba ke lona. uMagoba guys ubotshwe inyawo, they tied her legs, they tied her arms, bamfakele something like a cloth emlonyeni. Ay, shame guys, nesisu sakhe, you can see ukuthi she's far off in terms of a pregnancy. She's there in the wheelbarrow, and ulokhuzana-ke umsizi, he's just surprised. He just stands there. Ulokhuzana-ke uMashandu akhiphe her machete. Her machete is izembe lakhe. Alikhipha izembe lakhe. She unties the feet, she unties the hands, and then alokhuza abheka umsizi, and she's like, bambikanda, bambikanda. Umsizi is surprised, and he just stands there, you guys. Next scene, we see both uMashandu and umsizi carrying uMagoba onto the bed. So they carry her onto the bed, they put her on the bed, and then uMashandu looks at uMagoba, and she says to her ukuthi ngizoyisusa lento, speaking about the cloth on her mouth. Wamemeza nje ngizobulala. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ay ugeli-ke uMagoba azithulele. And then ulokhuzana uMashandu says vuma ngekhanda ukuthi vuma ngekhanda mengabe uyangizwa ukuthi ngithini. Then uMagoba avume ngekhanda ngempela. Then uMashandu, she takes out that piece or that cloth out of her mouth. uMagoba looks at umsizi and she's like, cala ungisize bani uzongibulala lo muntu. Umsizi is like, ma kwenzakalani lana ukhuluma noMashandu, ma kwenzakalani lana. uMagoba then looks at uMashandu and she's like, uyenzelani lento? Uma umthanda kangaka uhlabangani, vele umthathe. uMashandu then says, ngizokubeka lana insuku ezimbalwa, ngikunakekele wena nengane. Kodwa nje if uye wangicasula nje wangicika, ngizokubulala. Uyangizwa? Ay, uMagoba keeps quiet. She's like, ungithe uyangizwa na? uMagoba nods her head to what uMashandu is saying. Then uMashandu looks at umsizi and she's like, uzomgada mengingekho-ke. Watshela muntu ngalento, nawe ngiyabulala. Uyangizwa? Then umsizi, shame. Umsizi is so scared. The guys avume. He nods his head and then she tells him, uyele emsebenzini. And then he just runs out of the room. Next scene, uBheki shame in his yard. In the yard, yena benomvelo, they are looking for uMagoba, guys. Everywhere ugogo uhlelile ngaphandle. They are looking for uMagoba ukuthi ushonephi. uBheki then says, Mvelo, uyamthola. Umvelo avele-ke. Umvelo's like, now umtholi baba. uBheki is like, kanti ukuphi lo mfazi? Philisiwe. He tries screaming her name ngaphandle. uGogo's like, oh nkosi yami, phansi kwelanga, lalela mntanami. Mhlawumbe usaphumile, usayeshawa umoya, something like that. uBheki is like, hawu kahle mama, ayoshawa umoya lowa anivila kangaka. And then he takes out his phone, he tries calling her phone. uGogo's like, mhlambe unande ubaba wakhe khona la baye khona. The phone that time ingena straight to voicemail. uBheki like, yo, ucingo lwakhe luvaliwe. Kodwa ngabe ungitshelile phela mama ukuthi if uyahamba.
ukhokho zacala ungakhathazeki mntanami uzobuya asingenele endlini sikutholela into yokudla. Ubheki is like, hayi awume ngokudla. He really is worried about uMagoba. Next scene, guys, we see there in Mashandu's yard, the gents, angithi khona abafana abasebenzayo, there neyitina, they busy passing on ilokhuzana iyitina, they putting it evenini, uhlakaza, wozani madoda, sebenzeni. So ulokhuzana Mashandu comes out of the house and she's like, Msizi, hlakanipho, sondelani. Then they get off the car, they come closer. She's like, senitelivile kwaNgqongo. Then umsisi is like, yebo ntombi endala, siphuma khona manje. Then ulokhuzana Mashandu then says, ayi ke, ulungile ke. She gives them envelopes in their hands. Then they look at each other like to say, why are we getting envelopes? Ukuthi imali ke, guys, their payments, their wages. Umsizi then says, awukafiki uLwesihlanu nje ma. Then uMashandu says, ngiyazi lokho. Kodukani ke manje ngizonitshela ukuthi nibuye nini. Akithi guys unesivakashi kwakhe. So she needs to make sure ukuthi she keeps the audience or the people in her yard abasebenzayo minimal in case they hear or babona ukuthi hayibo kunomuntu endlini. So uHlaka then says, kodwa ngempela Ndlovukazi sigoduke. Then uMashandu is like, yebo ngicabanga ukuthi abafazi balamadoda bafuna uba nesikhathi nabo. Then uNhlakazi is like, ayi impela Ndlovukazi. Then he walks off. Then uMashandu says, Msizi, ngishiye ulusu estovini ke ngicela ukuthi ungigadele mekungasha ungibize. Umsizi is like, yebo. So Umsizi like he's about to walk off. He's like, yebo ma. And then uMashandu says, wozala Msizi, wozalana. He comes closer. She then says, upelepele ulaphayana ekhapetweni elingenhla. Meselambile lo umphayele umnikeza amaphisi awu-2 ke. Then Umsizi is like, yebo man. Then uMashandu walks off singing, guys. I bought this woman kidnapped a pregnant woman and she's busy singing. Hi, next scene, uManqomalo, she's at her house and then indoda yakhe comes back from wherever he's coming back. So as she hears the car, she goes towards the dorm. Then uManqomalo's like, how mnyeni wami? Then she sees ukuthi uphethe something. She's like, how ufuna ngibe ngakanani bakithi? Unogwaja futhi kusho ukuthi uphethe unogwaja. Then the husband says, ayikhululeka Manqomalo, lo unogwaja ngimdayisela uJili. uJili usendleleni manje uzowulanda. Then uManqomalo is like, oh, okay, kulungile ke baba. As she's saying that, uMashandu ungena uMashandu emnyango. So Mashandu comes in and she's like, oh, Mdlovu, niyaphila baba. Then the husband Manqomalo says, yebo. Then he just walks into the house. Then Mashandu, Manqomalo babhekani ukuthi like, you know, this man. Mashandu's like, ike ihleke nje le ndoda yakho. uManqomalo's like, ubani yena? Mashandu then says, whoa, hayi ngeke ngilungeke. Then she looks at her and she's like, how? Lisha nelipinifa lakho mngani laze lalihle. Then uManqomalo then says ukuthi how wasujabula kangaka mnganami yindaba. Mashandu responds and she's like, how akufanelanga ngijabule yini? uManqomalo's like, hayi bo phela izolo bowusuzimisele nje ukuthi uyamqeda uHlabangani. Mashandu's like, how Manqomalo ihabe lingaka kodwa. uManqomalo's like, awusho sisi sisaya emzini walomfazi. Mashandu's like, how umcimbi welobona yengane yami ubanjelwa khona nje. uManqomalo's like, manje wena awunankinga ngalokho? Mashandu's like, cha, yilokhu uHlabangani akufunayo, so we will do that. uManqomalo's like, hawu mngani awusho sisi uqale nini ukuba nendaba yokuthi uHlabangani ufunani? Mashandu's like, uyindoda uHlabangani, mina ngingumuntu wesifazane ngenza lokhu akushoyo. Then she gets up, she's like, asambeke woza mnganami. Manqomalo gets up and then she's like, sesihambile ke baba. Then they get into the car.
Next scene, we see side chick uMagoba. She's sitting embhedeni, guys. She really looks uncomfortable. Umsizi angithi unogada wakhe. He's just standing there in the room. So uNokuzana umsizi is like, ngabe khona into oyidingayo, because you can see she's a bit uncomfortable. uMagoba's like, cha, ukuthi nje ngicabanga ngoma. Umsizi is like, oh. And then uMagoba's like, ukwi-wheelchair akanamlenze. Umsizi is like, ncese. Then she's like, futhi akaboni emehlweni. Umsizi is like, oh, ncese. Then uLokhuzana-ke, uMagoba's like, kanti-ke futhi indlebe zakhe azisasebenzi. Umsizi, you can see Umsizi is kind of feeling sorry for her. He's like, ncese. And then uMagoba goes on to say, kanti-ke futhi yimi kuphela anaye. Umsizi is like, kodwa uhlala nobaba kamvelo nje. Sorry, I meant ubaba uhlabangani uhlala naye nje. Then uMagoba's like, phela ngijwayele ukuthi ngiyomcheck-a uma before I go to bed. Kodwa izolo-ke angizange ngaya. I'm sure nje ukhathazekile ngami. Usisi then says unganginikeza ama-directions khona ngizohamba mina ngiyombheka. uMagoba's like, cha, akalufuni usizo ebantwini angabazi. Then umsizi says ukuthi ngizothi ngithunywe uwe phela. Then uMagoba's like, njengoba ungakwazi nongibheka emahlweni kanje, uma uzozibonela nje uqhamuka ukuthi uqamba amanga akuhlaza wena. Then umsizi looks at her and is like, bengithi mina uthe akaboni emehlweni futhi akezwa ngendlebe. uMagoba's irritated at this point. She's like, hey wena mfana ndini, ngidedele ngihambe. Then umsizi's like, ngiyaxolisa ma angeke ngikwazi. Then that scene ends like that. Next scene we see uMashandu and uManxumalo. They are offloading ukudla le kwaMagoba. Even though Magoba's not there, they're offloading ukudla. Remember, umcimbi kamvelo is coming up, you guys. Ugogo is just sitting there estuping. So Mashandu, they get in, they're offloading stuff. She's like, sawubona ma, ubulisa ugogo. Ugogo ignores Mashandu. She's like, sawubona Manxumalo. Manxumalo is like, usaphila ma? Ugogo's like, hey, ngiyaphila, avumuhle. Mashandu is like, nami ngimtshele lokho ma. Ma, ukhona umvelo, kunamabhodo la emotweni. Ugogo just keeps quiet, guys. And then uLokhuzana, uManxumalo benoMashandu, they look at one another and then they go and fetch more things emotweni. So uBheki comes and then he greets them. He's like, sanibonani. Manxumalo's like, yebo. uBheki then says, angazi, animbonanga uphilisiwe on your way coming here. Mashandu's like, how? That mina simbone yini? uBheki is like, esh, besingekho siye e-high flats. Then mesibuya mesifika la endlini akekho. Mashandu's like, how? Uyephi? uBheki is like, angazi ngoba ucingo lwakhe luvaliwe and ama-message ami are not going through to her. Mashandu's like, hi. Okay-ke, kulungile-ke. Bekabuya bengicela ukuthi ungibuzele kuyo ukuthi lamabhode la engize nawo ukuthi anele noma kumele ngilethe amanye. uBheki is like, hayibo, lento eyikhulumayo imfeketho nje. Mhlanganaphi mina namabhodo? Hawu, why ungazibuzeli yena mewumbona? Mashandu's like, uqinisile. Ngiyaxolisa. She walks off and she's like, ngizozibuzela yena. And then she smiles in a way like to say, ngempela, I'm the only one who has access to her at this point. Next scene, we see Umshenlezi. He's sitting with a bunch of gents. There, Umshenlezi is the guy, obone uLokhuzana, uMashandu pushing the wheelbarrow extend. Sitting with a bunch of gents as they are in there, uBheki pulls up his car. He's coming to join the gents. Umshenlezi is gossiping there. He's busy saying labo bhuti that they are drinking with. He's like, awubheki, anibhekeni, akanamahloni. Uhamba ngemoto yomfazi. Uhlala emzini womfazi. Wondliwa umfazi. Aphinde ashayelwe umthetho umfazi. Bese nithi yindoda lento?
Ay, akusiyona indoda le. So the guys, the gents, then they talking amongst themselves. Then umshenlezi is like, shh, animin. Ningambheki. Now ubheki is coming out of the car, he's walking towards them, he's telling them, ningambheki. He changes the topic, he's like, yabona nje, kuleli qembu nje, akekho nje namunye umdlali. That is a good player. They all just talentless. Into abayaziyo nje labafana utshwala nje. So ubheki now he's amongst them. Ubheki is like, how? Insizwa. Ulokhuzana-ke umshenlezi goes on to say how, hey, mtshali, uwe lo ntangethu, uyazi usaqhamuka nje. Hey, his business like yazi usaqhamuka nje, ngiyazitshela iy'nsizwa ukuthi wena nje you the man. Ngize ngawatshela lamadoda ukuthi niyambona lo, niyayibona le nsizwa. Aye. And then anyway, Upeg is there, busy feeling flattered. He's like, yimi lona in the flesh. Then umshenlezi goes on to say, ukuthi ikuphethe kahle kodwa impilo ntangethu. Then as Upeg is about to respond, he goes on to say to the gent, ukuthi niyambona madoda ukuthi this guy is swimming emalini. Bheka nje, bheka isisu. Ulokhuzana-ke, ubheki is like, how? Kodwa mshenlezi, how? Ngiyazama. Umshenlezi is like, ayibo, uyazama. Uyabhuqa wena, awuzami wena. Ayikho nje insizwa elana engafuni ukufana nawe. Ayikodwa ubani nje osewaqonya yinesi. Inesi yonke. Hayibo, wena wedwa Hlabangani. Hlabangani is grinning there, guys. He's blushing, he's feeling ngathi indoda yamadoda. That time, just before he came, they were busy gossiping about him. Hlabangani is like, how? Kodwa ngizothini? Uma abafazi bebona omncane osweetie bengane. And then all of the gents laughed there. Then umshenlezi says, yabona-ke ngeke phela ngeke ngimangale mina ukuthi sowuzela next woman you bring uzosilethela udokotela-ke manje. Ubheki is like, udokotela sengashaya ngadlula laphayana. Umshenlezi is like, how? Nakho-ke uyabona-ke niyabona. Then that scene ends. I'm just like, guys, the funny thing is that there's always these guys abafana nomshenlezi. They will give you all of the compliments, smile in your face, but they know which they're busy talking nonsense behind your back. Next scene we see Umvelo benondoda yakhe, her and uThobani, they are sitting somewhere esigangeni. Umvelo goes on to say, hey phela sibuye ekliniki engekho, obviously speaking about uMagoba. uThobani is like, mhlambe usaye ebanganini. Umvelo is like, akanabangani. uThobani is like, mhlambe ufileke. Umvelo is like, hayibo Thobani, ungayisho kanjani into enjalo? uThobani goes on to say ukuthi phela khona story that I've heard engezwa ngaso about umama wasemzumbe. He wants to continue with the story. Umvelo is like, Thobani, uyangibona ukuthi ngikhathazekile nje, like ngolokhuza nganomuntu esikhuluma ngayo, wena usafuna ungiqophela leso story leso. uThobani is like, ngixophele nini ke? I'm just like, uThobani, guys, ayi. Then Umvelo is like, ungangixopheli. uThobani is like, hawu ngobani? Umvelo is like, Thobani, ungangixopheli. Then uThobani is like, kulungile ke, athule. Then he looks at her, he points at her, he's like, usibani yakufuna wena? Umvelo is like, imi. uThobani is like, ungibuze ngawe. Umvelo is like, hawu bathini? And then uThobani says, uthena ukuthi angisiyona i-type yakho. Umvelo is like, wena wathini? uThobani is like, ngimbuzisile ukuthi usakufuna yini. Umvelo is like, Thobani, ungambuza kanjani umbuzo onjalo nawe? Then uThobani is like, yena angangibuza kanjani umbuzo onjalo? Umvelo then says, utheni ke? And then uThobani says, hayi uvele washayela imoto wahamba nje. Ngiyakutshela usafuna usakufuna usibali. Next scene we see uMagoba ngathi ulele emsofeni, ulele esofeni le kwaMashandu. So she's sleeping on the sofa and she wakes up. And when she wakes up, she notices ukuthi uMsizi is staring at Umvelo's picture while he's guarding her sleeping, I guess. So Magoba gets up and she's like, usamthanda ngithi.
Umsizi snaps out of it because he was practically daydreaming and smiling alone. And he's like, cha. uMakhwaba's like, angikusoli muhle yena. Then ulokhuzana umsizi is like, udadewethu. uMakhwaba says, yazi nginodadewethu omncane oyintanga yakho nje, kanti-ke muhle ukudlula umvelo. Angazithandela la kuwena. I'm just like, what is this supposed to be? I don't know if this is a good thing or what, but anyway. Then ulokhuzana-ke umsizi says, wazi kanjani lokho ukuthi uzozithandela? uMakhwaba's like, hayi bo, have you looked yourself? Have you looked at yourself esipilini? Ngoba hayi cha bandla, hayi uyabukeka bo. Umvelo told me that she always used to get jealous every time girls used to talk to you. Umsizi sathi ngiyambela. uMakhwaba's like, phela uthe nje like wala washaya enye intombazana ngempama, and then she apologized to the girl after she remembered ukuthi yeyi phela niyazalana nina. Umsizi's like, hayi abakazi nje angixoxele that story. uMakhwaba's like, phela unamahloni how, that's why she's never told you. She's like, iyakuthanda leya ngane, kanti-ke nami ingikhonzile. I'm sure nje she's been rolling phansi engikhangela usuku lonke ezibuza ukuthi kanti ngikuphi. So I don't know if like she's trying to get umsizi to feel sorry for her, but umsizi just says ukuthi angeke ngikwazi ukudedela bandla, angeke. Then uMakhwaba says ngiyazi. Ungangithwalela amanzi. Then umsizi says yebo mangakutholela. He gets up. As he gets up going to the kitchen, uMakhwaba gets up, you guys. She sees a vase in the lounge. She hides. So when umsizi comes back from the kitchen coming into the lounge, she hits him with the vase on his head. He faints or drops, I don't know, and then we just see her running off. Next scene, girl, we see uNokhuzana uBheki. He is driving imoto yakhe uDagi. Wangithi was there with those guys, with those gents, vele ubafitse bephuza. uDagiwe, he stops the car esigangeni uyochama. As he's stopping to pee, guys, angithi uMakhwaba, she ran out of the house. She's like, ngisizeni. So uNokhuzana uBheki hears the voice, but remember he's drunk, so he's not sure. He's like, khona umuntu lapho. uMashandu, guys, she catches uNokhuzana uMakhwaba in time, amvala umlomo. She drops her to the floor so that they can lay flat down because there's grass there. uBheki's like, khona umuntu lapho. That time uBheki, he's outside standing there trying to pee. Ufike bani, kufika umsizi runs to Bheki's car. He drives Bheki's car off. uBheki's like, yay wena, yay. Imoto yami leyo, busy whistling. But anyway, he runs towards the car. Mashandu then says to uNokhuzana uMakhwaba, when uzongazi kahle namhlanje. Then that scene ends. Next thing we see uMashandu, guys, she is digging. She's digging a grave where she's going to bury uNokhuzana uMakhwaba. Umsizi is like, ma, ngekaphinda awenze lokho ma, ngiyacela ma, ngiyacela. Mashandu then says, mfake ngaphakathi msizi, mfake ngaphakathi. Umsizi usazilengele ma, ngiyacela. Mashandu is like, msizi, yeah. Hayi-ke uNokhuzana umsizi like, ma ngiyaxolisa, ngiyacela ma, ngiyacela. Mashandu then says, ufuna ukumemeza? Looking at uMakhwaba, ufuna ukumemeza? Takes out that cloth out of her mouth. She's like, memeza ke. Yo, there uMakhwaba uyamemeza. Trying to scream up nabantu laphayana, guys. Mashandu is like, usuqedile? uMakhwaba is like, cha, ngiqedanga. Mashandu is like, okay, memeza. Akhala memeze, guys. And she's like, usuqedile? uLokhuzana uMakhwaba looks at umsizi. She's like, cela ungisize. Umsizi is like, ma. Hey, bo, Mashandu doesn't want to listen to nothing. She's like, ngena ngaphakathi. Hayi, uMakhwaba is like, ngiyacela Mashandu, ngizomshiya uhlabangani. I will never look his direction again. Mashandu is like, ngithe ngena ngaphakathi, amdonse.
Hayibo ugele uMagwabha's like, ngiyakuncenga Mashangu, ngiyakuncenga, crying there, guys. And the episode just ends like that. I'm just like, uMashandu, guys, is fed up. And mind you, guys, she's doing all of this just because of one thing. Just because Shabangani, Ubegi, doesn't want to apologize. Tabanga. Anyway, guys, let's park it right here. Tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. And I'll see you guys on the next one.